Kwaze kwentokozo umbukeli ukuthi siphinde sihlangane singakusho nje ngokungena amahloni ngokungananazi ukuthi ke azikho imvula esisilindele kuzo zonke indawo lingaqhubeka nje licwathe kuleli lakithi kanti ke masihlabela phambili siyobheka osukwini lakusasa singalindela nje ukuthi liqhubeke licwathe okanye ngokutsha kwenhlamvu yelanga bese lithande nje ukusikaza ngamafu engxenyeni eziningi ezweni lapha kwaZulu Natal singalindela ukuthi ke lithathe liqale nje ngokuthi libalele liye ngokusikaza ngamafu kodwa ke ngokutsha kwenhlamvu yelanga kanti ke masihamba siyobheka amazinga okushisa ngivumele ngikusho ngokungena amahloni ukuthi ke kufuthumele nje ebusuku banamhlanje kuyofika kusasa kuzo zonke indawo ezingapha sentshonalanga endaweni ezingasoguli ngakhahlisa ingubo uyongena ikakhulukazi ke lapha koMesina ngokutsha kwenhlamvu yelanga ngivumele ngithi ke kuyashisa lapha kwaZulu Natal uyongena eGauteng kuthi ukushisa ngokuphakathi uyongena lapha eMbombela koMesina kuthanda ukushisa nakhona kanti ke naseFreystata kuyashisa uyongena eNorthwest nokho mawungena lapha eEastern Cape ngingathanda ukuthi kungabekezeleki lishise likhipha umkovetsheni uyongena engxenyeni ke ezingapha ngasentshonalanga ikakhulukazi lapha koVustile koCalvina uyongena lapha koAphindini ngingathanda ukungabekezeleki ngithatha intambo ngiyibuyisele kuThabile ngisho ngithi ke ngiyayithatha indawo ube nobusuku obuhle.